Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Sikwi-Channel TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Nganza kwethu kunesigameko esenzekile, isigameko esithinte abantu abaningi kakhulu, especially abantu abasondelene ne-social media, abo Facebook, abo TikTok. Isigameko esenzeke endaweni yasePretoria la kuvela noma ngithi kune-footage eveza ukubanjwa kwenkunzi ka-driver we-e-hailing. E-hailing siyayazi ukuthi abo Bolt, abo Uber, abo Taxify njalo njalo. So inganza kwethu okumangaza kakhulu kule video khona ngisho umuntu owesifazana okuyena naye odlala indima ekuthenini kubanjwe udriver we-e-hailing or uBolt. So inganza kwethu ngicabanga ukuthi no driver mhlambe ubabuke wabathemba since kunomuntu wesifazana. Kujwayelekile ukuthi umuntu wesifazane mhlambe abe involved ekubambeni inkunzi ngesankatho. So inganza kwethu lo owesifazane i-footage iyamveza nje kahle, and abantu sebemvezile ukuthi ubani umuntu okhona ku-TikTok. Mina-ke angeke ngiphawule kakhulu since ngiyazi ukuthi abantu emhlabeni bayafana. Footage yes yona iyavela, but ama-footage siyawazi ukuthi ikushiya nemibuzo yokuthi ngabe ubani lo, noma ngabe uyamfanisa but awubi nesiqiniseko sokuthi yiloyo muntu ngempela yini. But-ke mhlawumbe abantu abasuke bekwazi vele in real life, ngicabanga ukuthi ibona abantu okulula ukuthi baku-identify if bekubona uvela noma uvela kabi kwi-footage. So inganza kwethu lo wesifazane engimfake esithombeni uyena muntu njengamanje osasolwa abantu ukuthi uyena ovela kwi-footage. Mhlambe ma TikTok ungahamba umsearche uyibiza ngokuthi uLunchman, noma umsearche uthi Sanjay Williams, mhlambe nawe uzophuma nempendulo ukuthi uyena ngempela yini lo ovela kwi-footage. Bafethu umsebenzi wokuba u-Uber uyingozi, yes wona uyayingenisa imali, but bafethu sesibonile izinto zenzeka. Ngicabanga ukuthi each and every month khona udriver we-Uber ozobanjwa inkunzi noma abulawe. Most of the time bavame ukuthi balahleke, baduke, mhlambe imoto itholakala kuqala, then mhlambe emva kweinsuku uzwe kuthiwa udriver utholakele endaweni ethile esebulewe. So lo msebenzi uyayingenisa imali, kunemndeni ephila ngawo, but effect ukuthi uyingozi. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section. Mhlambe mawusumbonile lo sisi lo okukhululwa ngayo ku-TikTok, mhlambe ungabuya futhi uzophawula la kwi-channel ungitshela ukuthi wena ubona kanjani if ucomparisa lo owesifazane okuyena ovela kwi-footage kanjalo nalo ozobe usumbone ku-TikTok. Inganza kwethu sikwi-Channel TV, ngizohleze ngikhona ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwivideo elandelayo.